don't forget to subscribe and help the channel get to 170,000 subs. Welcome to Amavenza TV. It's the Nedbank Cup. Orlando Pirates 0, Keswick Stars 0. Orlando Pirates is out via penalties. I'm joined by Ukamini. Thibo, mina ngeke ngikhulume ngecoach bra. Ukhala ngani futhi? I-management yethu ayihloniphi bra. Sure. Management yethu eyazi ukuthi siya compete for i-league. Eyazi ukuthi sese ku-Nedbank hambisa umbokazi 1. Ibuye ihambisa uMabasa 2. Asibadingi labantu. Yo. Siyabadinga labantu laba. Very much. Shuthi sesingama-event organizer sese-Orlando Pirates. Yeah, sizela ubumnandi la. Ayisihloniphi i-Pirates. Ayisihloniphi. Basilandela iplamba yamampela Thibo. Iplamba yama-RDP. Ayikhona ukuya Newtown yolungisa amapipe wakhona. Ulungisa lokho. Ayikhona. Ilungisa ama-RDP kuphela. Thibo sizwe ubuhlungu mfowethu. Sizwe ubuhlungu, angifuni ukutshela manga, sizwe ubuhlungu. Angeke ngikhale kakhulu Thibo. Ngicela iPirates isihloniphe. Into engiyicelayo, siyawathenga amajezi, angazi ukuthi why bakhetha iprofit kunama-fans. Labantu bakhetha iprofit kunama-fans. Ekungamelanga umbokazi ahambe. Noma kungathiwe kafuneka kuphi, ekungamelanga umbokazi ahambe. uMabasa uhamba kanjani? Asina strike. Something. uDiyonga sidlala ngayo bafethu. Sidlala ngayo si-expect into engekho kuDiyonga. Bafethu. Akusi-quality uDiyonga. Equality but not now. Manje esikumotion awukwazi ukuchacha into ekumotion Thibo. For ukuthi wena ufuna iprofit. I-development. Ukwazi ukusidevelopa during imiddle yesizini. uDiyonga. Hayi khona. Hayi mina amabhakane ngiyawabonga ngoba yaqhubeka yavela. Ngisho kunjani but iPirates ayekela ukukhetha iprofit kunama-fans wayo. Sizwe ubuhlungu makunje. Every season sesi-Arsenal. I-Arsenal bayibiza ngani bathi Netflix FC. Thina zoba yini? Cash Up FC. Showmax FC. Yes. Showmax FC si Big Brother. Yes. Big Brother straight. Ngiyavuma. Ngoba every season mele sidlule entweni eyi-1. Siqala high, sigcine Thibo, I'm highly disappointed. Coach siyazi ukuthi plumber from the word go. Asikwazi ukuyiblame. Into ekumele siyiblame i-management. Management yethu ayekele i-profit ifocus kithi manje njengama-fans. Siyabonga Thibo. Thank you very much.